Isicelo sami. Sizoyilungisa, yazo. Sizoyenza ibe njengaseyaqaleni. Ngiyakuthembisa. Yazo. Bantu bakithi, sizwe samasihle, sizwe saseBergville. Abahle kakhulu engibathanda ngenhliziyo yami yonke. Le isaluni yethu le. Sizoyenza ibe yinhle ukudlula wonke amasaluni aleli. Uyabona lo oyenze lo monakalo lo uzoyikhotha imbengu yomile. Sizomkhombisa ukuthi thina singobani. Asibhenywa thina. Sizomkhombisa ukuthi thina ngeke ze sihlule. Usakhumbula kodwa ukuthi benjani emaphupheni akho? Lalela. Sizoyenza ifane ncamashi. Nalezi emaphupheni akho. Ngiyakuthembisa yazi. Ngicela silungiseni le nto bakithi. Ngiyanicela. Ngaba nenkinga noSabelo uma kungathiwa ngikhuluma nawe. Eish, ufunani Siphamandla? Funa nje iqiniso. Hayi, ngikweleta lutho mina. Hayi, kulungile-ke. Kusho ukuthi usuyangiphoqa phela manje ukuthi ngitshele wonke umuntu ukuthi wena uqamba amanga ngendaba yakho noSabelo. Ngiqambanga amanga. Mina noSabelo siyathandana. Uma wena noSabelo nithandana yini pho ekwenza ukuthi wena naye nise-restaurant kade ulaka amakhumalo? Angithi Nomfundo kade efuna ukuthi sihlale ndawonye namhlanje, kodwa-ke bengingafuni ukumtshela ukuthi angithandi. Yazi into ehlekisayo la uSabelo akaze akhulume ngawo. Akayiphathi nje yakho. Uzothi ukutshelelani uyena phela wena umngani wakhe. Noma ngingasuye kodwa ngiyazazi iy'ntombi zakhe. Cha, ubalahlile bonke labo uyadlala wena. Okay. Mina nginayo inamba kaSabelo yazi ngivele nje ngifonele yena ngikuyeke wena ngisicefe. Uphumulani, phelelani, Sabelo. Okay, kulungile-ke. Ngiqamba amanga. Ngahamba manje. Cha. Awukwazi ukuhamba nendaba engaphelele. Yazi Siphamandla le nto ayihlangene nawe. Kusho ukuthi-ke mina-ke hhayi wonke umuntu la okuhambeni usezofana nami aphile nendaba engaphelele. Uzothi ubatshelelani? Mina kuyangihlula ukugcina iy'mfihlo engingazani ukuthi ngiyigodleleni. Ngoba ngiyakucela Siphamandla. Kahle kahle kuyenzelani yonke le nto? Bengithukuthele. Bonke abantu bebethola iy'mbali ngaphandle kwami. Hayi, mina noma kunjalo nje hhayi angiyizwa nje le nto yakho. Siphamandla mina ngumisi okuhambeni. Fanele ngabe ngiyintombazane enhle kusona sonke lesigodi. Yini abantu mina bangangithandi? Kwaphela umisi okuhambeni usungaze wenze le nto yakho noSabelo ukuthi niyathandana engekho ukuze abantu bakuthande. Hawu. Bengithi bazocabanga ukuthi nami ngijabule. Efisa. Noma ngingayizwa nje kahle le nto yakho. Sengikutshelile-ke, ngiqambile amanga, isizathu usuyasazi. Ngicela ushiye phansi le nto. Bahlali ngiyazi ukuthi ngifisa ukwaphuza ibandla lamanzi. Kodwa ngisize sikhona njengamanje ngenxa yesigameko lesi esesivele savela. Akukuningi-ke lokhu, okuncanyana nje. Ukuthi siqede ukoma until sifike emakhaya bese sifike sazenzela wethu amanzi siwahlambulule. Besifisa futhi ukuthi manifike emakhaya nibatshele abantu abangazange baphumelele kulo mhlangano ukuthi benze kanjani amanzi, baphuze amanzi anjani. Kubalulekile lokho. Kubaluleke kakhulu lokho. Ngoba iphutha nje lilodwa segula wonke umuntu ekhaya. Ukhona nombuzo? Oh, dokotela. Yes, baba. Bengicela ukubuza la. Kungaba namphumela muni ukuxuba amanzi asehlanzekile namanzi angakahlanzwa? Muhle kakhulu umbuzo loyo. Mangabe kwenzeka, mhlambe nangephutha nje, uxube amanzi usuvele wahlambululile, nanoma ngabe imaphi wona amanzi. Ngicela uvele uwachithe. Siyezwana? Yeah, siyezwa. Ngiyayibuza ukuthi sikwenzelani lokho. Lokhu sikwenza ngoba mangabe amanzi mhlambe angahlanjululile noma angcolile, kungahle kube negciwane phakathi noma ibacteria engaziwa. Mangahle ahlangana namanzi lawa ahlanjululiwe, azongcola. So ngiyanicela ke ningathatha amashansi ngey'mpilo zenu. Siyazwana? Yes. Isakhona eminye imibuzo? Bengicela uma ngabe imibuzo singasekho ke siphakameni. Siyivale inkonzo yethu ngomkhuleko. Yeah. Asiphakameni sibambeneni izandla. Sisiphindile ngagcina kuwena sisonephimbo engathi lihle. Siyacela bandla. Namhla Nkosi siyamangala uma sibheka ubele Sangena la.